Ngabo dokotela ngabenza but nje iart mayisegazini isegazini nje ihlezi ibiza ifana njenge calling ne understand calling yes ifana njenge calling noma kuthiwa ufuna ube umfundisi noma ufuna ube isangoba noma umprofeti ngisho ungabaleka ungakwenzi lokho manje but ekugcineni uzogcina uyilento ngoba ifana njenge calling. Then ke ngabuyela ke khona ngeke ngisakubala okuningi ngabuyela khona kwa acting ngiqaleke khona ngemaskandi queen la sengibuyela khona kwa acting laqala ke igama lami landa ngabizwa nakogoli ngihamba ngayohlala khona egoli isikhashana esincane ngishutha khona until kuze kufike lesikhathi samanje. Okubalekile la njengoba ngichazela ngempilo yami ukuthi kufanele kube nayo foundation education, fanele ibe khona i-foundation ye-education nakhona la ka-acting ngoba ngaso sonke isikhathi ngeke uhlezi ukhuluma isiZulu oqala i-script siza ngesingisi wena uyishintshela kona kuphendele ngesizulu yonke nje le nto eyibukayo ihlezi ukhuluma ngesizulu but i-script singesingisi. Oqala i-education ebalekile ngoba siyafundiswa siyasazi isilungu siyafundiswa i-maths siyafundiswa into eziningi nanokuthi wenze sure ukuthi uyasiqeda isikole une-backup onayo noma kuthiwa i-career yakho ayihambi kahle but unayo i-backup unawo matric unazo ezinye izinto ozenzayo eceleni rather than ukuthi ufuna ukufocusa kwi-acting kuphela. I-acting yes ungabona kukuhle lapha glitz and glam uhlala emzini emihle lapha akunjengoba kunjalo uma usukhona ngemuva ziningi izinto ezenzakalayo behind the scenes nina nibona ngaphambili sekukuhle usuyitshela nje ukuthi uzovele ufike ku TV uthi ku sunshine nje kube uklama kushuthwe yes ujatshulele cha anginjalo kuyashizilwa la phela nje fanele ube nayo i-backup engakusho nanokuthi ke uma ngabe uyimisele ngempela ngokuthi ufuna ukwenza i-acting nakhona izifundo ziyadingakala nasevarsity university DUT ikhona ke i-acting mawufuna i-acting nakhona izifundo zakhona zikhona mangabe ufuna ukuyithatha serious bese kuba khona lento ekuthiwa ke behind the scenes laba kuyibona abaphethe ama-camera kuyibona abathatha intambo ama-boom swinger ama-lights camera operator kukhona no director kukhona baningi ke ziningi izinto ezikhona ka-acting akuyona i-acting phela le oyibona ku-TV wena kunabantu abasebenza behind the scene wena ungangibona ngingedwa ngikhuluma ngedwa kunabantu abawu-32 abakhona abasebenzayo khona abaphethe izinto zelanga khona abaphethe boom swinger khona ukulungisa intambo khona odila ne-light khona odila ne-continuity khona odila ne-directing khona odila yabo baningi abantu asebekhona wena usukubona umuntu oyedwa but mhlawumbe kunabantu abawu-32 behind the scenes okuyibona nawo eminye yemisebenzi engasho ukuthi nayo right ukuthi uyifundele ukuze ube nayo i-backup ngabe ukuthi awuphumeleli